Ithini lento? Kwenzakaleni kahle kahle? Wasethi umseshi okwamanje thina sikholwa esitshelwa amaphoyisa ngoba abafile phela bebengasakwazi ukuyikhulumela. Okushaqisile yikho lokhu ukuthi kanjani unathi. Lo uyababona abantu utshenwa abantu ukubabona ukuthi bekumuntu onjani. Sisafuna ukuthi-ke nasezweni lethu nasesifundazweni sethu kube khona ubulungiswa uma kukhona igameko ezikanjeni. Manje into esidida ukuthi mase sekuthola umuntu umgulukuthi mawenze njani ngoba ngesonto umhlangano lo abekona owazalwa lo mhlangano sasikhathi sinomhlangano wamakomiti ngesonto kusho ukuthi wasutho ngolosine kufanele bebe nomhlangano we-steering committee wakufanele bezoinductwa kusona okuyisona ke abangabesabuya kusona ngoba le mali abesuka khona ke wayengasuka enkunzini wayengasuka indawo wayisuka emhlanganweni wentuthuko yasehostela kwa39 itezi zakhiwayo khona. Anti manje othi udadewabo ngqo kababa wakhe antiza sikubingelela. Siyabonga, siyanibingelela emsakazweni Ntokozo. Manje njengamanje nina njengomndeni siyabona manje ukuthi uyobeka iqhawe umndeni ngabe unjani and isimo sinjani la ekhaya. Ulimele umndeni kakhulu, ulimele kakhulu umndeni ngoba ngike ngashona kwe-memorial service ukuthi la siyangcwaba kudlula mhlawumbe iminyaka esithupha singcwaba insizwa njalo kudlula iminyaka esithupha even ubaba wakhe wahambe ngawuhlanganisile ngisho 35 years njoba naye ehambe at the age of 35 ushiye ugogo wakomalume over 90 years ugogo wala ekhaya over 80 years kubhlungu kakhulu bafowethu angifuni uqamba manje kubhlungu ushiya abantwana abafanyana ababili namantombazanyana amabili. Isimo asikho right nje umphakathi udangele nangendlela alimale ngayo indaba zaphuma azasho okushokha nje indawo yala kwaBiyela sishokhekile ngoba indawo yakwaBiyela ayimazi uNkosinathi lento eshiwo mangabe sebulawa esebizwa njengesigebengu ebesifuna mhlawumbe nje uma ungathi back nje sihlehlele emva kancane kani bewumuntu okanjani ekukhuleni kwakhe. Umfana nje umfana okhwayithi okhulele komalume eScourt khulele komalume uma wakhe engakashada uma wakhe ushade naye nje esekhulile kodwa hayi kangako kwasesheshe shona uyise waphinda unina wahamba nabo bayokhulela komalume nala komalume afike khona futhi washona unina washonela khona wabuya yena wabashiya udadewabo nabafowabo wabuyela la ekhaya ingane quiet ingane engenamsindo noma ikhona la ekhaya uyidlalela ifoni yakhe uyidlalela ikhompyutha yakhe ingane quiet nje quiet kodwa efuna ukuthula uyabo kule ndawo yakithi sekunabantu abantshontsha imbuzi manje abagqekezayo badliwe ngulizalukasi ubengayifuni leyo nto bekuthi imba kunomhlangano lapha nakho kwaQomtaba ehlala Nkosi bekuthi ima kunomhlangano asho ukuthi cha ingathi le ndawo isishintshile ingathi le ndawo akuseyona indawo engakhulela kuyona umphakathi awusukuma ulwe nobugebengu. Mhlawumbe ke njengomndeni yini eniyifisayo ikakhulukazi ekuthinteni ukuphenya even namaphoyisa even nje ngokwempilo. Siyabufisa ubulungiswa kakhulu inhliziyo zethu zoxola mhla sathola ubulungiswa ziyoxola asazi ukuthi ngenzeka kanjani njengoba icala kuthiwe leli icala liphethwe iIPD siyathemba ukuthi iIPD izowenza ngempela umsebenzi kuvele ubulungiswa ngoba omunye wabaseshi sike sambuza weIPD ukuthi ithini lento kwenzakaleni kahle kahle wasethi umseshi okwamanje thina sikholwa esitshelwa amaphoyisa ngoba abafile phela bebengasakwazi ukuyikhulumela. Washo kanjalo wathi kwamanje nje thina sikholwe sikutshelwa amaphoyisa unless kuze kube khona ubufakazi kodwa futhi nanka amavideo aseyabonakala asesho kuhlukile naloko amaphoyisa akushilo. Noma wami siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sino baba la umfowabo wenkosi yesigodi sakhona noma yendawo yala kwaBiyela. Mhlonishwa siyakubingelela. Baba siyavuma nathi sanibingelela. Mhlonishwa kulesigameko esisanzakiwe esinishaqisayo la endaweni ngabe umphakathi wona unjani ngokwenzekelile. Mhlonishwa mina bengingomunye obezokhulumela omakhelwane angibasanga ukukhuluma ngoba kufike inyembezi ngoba lo mfana lona ngoba wakhe ngokusala mina la ekhaya nakho kithi ngobaba wakhe silimele ulimelwe umphakathi waBiyela ngisho inkosi ibisiyazi ukuthi inomuntu osebenza ngekwesinga
lokufuna ukuthuthukisa abantu nokho kube sazi saba nomgwaqo futhi ubaba wakhe ubehamba nje enyathelweni zikababa wakhe kodwa kosikuzwile kusethu sila kubanga uyena lo esimasiyo xolisa ukuthi mhlambe ngabe ngiyamfikela ngoba kungwala ekhaya mfowethu indlela ebesimasi nje ngayo ngisho intsha le ibimhloniphisa okukababa enombono ekhululekile engafihli lutho eneqiniso okushaqisile yikho lokhu ukuthi kanjani unathi lo uyababona abantu tshenwa abantu ukubabona ukuthi bekumuntu onjani angazi okuningi kube ngikwazi umuntu okwazi ukukhuluma ngabe mhlambe ngimchaza kahle mhlamba ngimchaze kahle mfowethu Mdlenesha siyabonga kakhulu mhlawumbe amazwi nje ongawadlulisa emndenini njengoba njengamalunga nje omphakathi ikakhulukazi wena njengomuntu owubaba kuye nje ungathini nje naseyinganeni zakhe kakhulukazi ngathi ke manje ngoba sekudlula akafile thina njengoba sekudlula ade file nje bathe singakambeki manje akafile sibona ngazi ukuthi sinaye namhlanje bafowethu sibona ngathi ke sinaye noma sazi ukuthi asizokumbona sibona ngazi ukuthi indlela zakhe mengabe ngempela into ebenze bini eqiniso sizomlandela sizolungelwa la asinawo umgwaqo thina asinani njengoba ngithi kwaba baba wakhe okokuqala owenza umgwaqo uma sekuqhamuka yena futhi ethi uzokwenza isimo esifanayo futhi sekwenzeke kanje singasho ukuthi ube muhle cha ngeke sithi ube muhle kodwa ke lokho kubi asikwazi Mhlonisha siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Mhlonisha sikubingelele. Ngibingelele kunina nonke enibukelane nilalele. Mhlonishwa nina njengontokozo FM mhlonishwa nomuntu enimazi kude nizizwa kanjani nje usuku namhlanje? Kusikhathaze kakhulu ngokuba kuzobe manje sakakhona. Kodwa kusiphathe kabuhlungu indlela ekwenzeke ngayo ngenxa yesigameko lesisenzekile futhi sesitholile ngesonto lamhla ka20 kuMarch. Okusitshengisa ukuthi ke sisafuna ukuthi ke nasezweni lethu nasesifundazweni sethu kube khona ubulungiswa uma kukhona igameko ezikanjeni ngoba unathi ubumuntu omndeni futhi enezingane ukubamba iqhaza elikhulu ke emsakazweni kusukela ngo2017 esakaza kwentokozo FM ithi umsakazo uba nevunguvungu la kama flat nakho konke amanye ezinye ingqinamba umsakazo ube nazo kodwa ube khona emsakazweni intokozo FM kuze kube lesikhathi udlale kakhulu ke indima when it come to ukusosa ama private sector ukutholela ngisho umsakazo ama adverts kakhulu but ube umuntu okwazi ukuthi abonise ngisho umsakazo ukuthi nakhe ngathi singakulungisa manje umsakazweni intokozo FM mhlawumbe sokonakele akwazi ukuthi aluleke izintweni ezikanjalo kuzwisa ubuhlungu kakhulu njengomsakazi intokozo FM sinalekelwe kakhulu umuntu okwazi ukuba honest oba reliable nomsakazo uhamba nayo ngaso sonke isikhathi so sithi nje sidlulisa amazwi enduduzo kakhulukazi kamndeni wakabiyela but siyagcizelela ukuthi ispirit sanathi siyohlezi sikhona futhi nendima ayidlalile ngoba uguqule kakhulu impilo yentsha kakhulukazi yasemlazi namaphethelo siyakhumbula ukuthi bena nesikole lekuthiwa on air talent lapho ekwazi ukukhiqiza khona izingane ekwazi noma intsha ekwazi ukusakaza wayinikeza amakhono okusakaza so umuntu oyimisele kakhulu nako konke umsakazo ama-task obomnikeza wona ukuthi cela uhambe uyosimele umsakazo mhlawumbe uye kogoli uyena kuphi kodwa wakwazi ukuthi adlale indima ekanjalo so sizizwa sibuhlungu kakhulu silahlekelwe kakhulu somsakazi intokozo FM but we always say his spirit will always live within 10 amazwi nje okugcina mphathi wami okudlulisa nje emndenini nesihlobo sonkana sithudu nje kakhulu emndenini nathi sisalimele somsakazo intokozo FM kusazothatha isikhathi mekuthiwa kuyadlula but silimale kakhulu njengomsakazo na umndeni sengathi uNkulunkulu angawuqinisa kulesikhathi esizima kanje uNkulunkulu ahambe nami esethi unathi lapho ezoyakhona noma lapho ezoba khona akwazi ukuthi awubhekelele umndeni wakhe kukho konke siyabonga kakhulu ngibingelela abalaleli ngibingelela wonke umuntu ozwala inkulumo cha mina nguzama ngwazuma isibongo ekhaya kusenkandla kodwa ngokuhlala ke ngihlala lapha ehostel emzini wensizwe cha lensizwa lena ngizoqala ngichaze sinobuhlungu lobukhulu ngokuphatheka kabuhlungu ngesimo esenzekile okokuqala kwase kuba inhlamba ke akathweswa yona ukuthi kuthiwe bekumgulukudu wesigebengu ngiphathe kabuhlungu ngoba uyabona nje
umuntu ebesindawenye naye ngaso sonke isikhathi ngoba seyinhlakene ezifana zobuholi. Babona nje ngosuku olwendulela isigameko sasikade sixhumana naye ngayizolo ngifonela ngo12 ngo10 okokuqala waphinda ngifonela ngo8 ebusuku sihlela uhambo lwangakusasa uhambo olwalizwe 50 celebration yeqembu olundi kusho ukuthi kwazoba nomhlangano ohlanganisa inhlaka zonke zobuholi lapha kuthina ehostel kaMashu ntambama ngo5 ngelanga labalimala ngalo ngagcina ke mina ngikhulume nabo bobabili ke nomfowabo sihlela lokho kwaukuthi mabeqeda umhlangano nami ngizobuya etohona engisebenzayo ntambama ngo5 mase siba nomhlangano sonke ke okungabanga ngisenzeke okubhlungu nakho konke ukuthi ke uma sekukhona igama ezifuzile lezi kuthiwe umholi wethu noma umuntu ebesikade sigijima naye eqenjini ebheke ngezinto ezifana lezi kanti ube nokuthula okuningi emphakathini abanye bazokhumbula ngoba ehosala indawo edume kabi kodwa ke naye kuyona ikhathi la besikade sinaye sihlela ukuthi ube nokuthula sasacela khona inkosi yamaNazaretha ukube ikwazi ukufinyelela lapha kuthina ezosakhela ukuthula sacela namakhosi asemakhaya ngoba abantu abahlala lapha basemakhaya kusho ukuthi ngaleso sikhathi sasizama ukuthula manje into esidida ukuthi mase sekuthola umuntu umgulukuthi makwenze njani ngoba ngesonto umhlangano lo abekona owazalwa lo mhlangano sasikhathi sinomhlangano kwamakomiti ngesonto kusho ukuthi wasutho ngolosine kufanele bebe nomhlangano we-steering committee kwakufanele bezoinductwa kusona okuyisona abangabesabuya kusona ngoba le mali besuka khona ke wayengasuka enkunzini wayengasuka indawo wayisuka emhlanganweni wentuthuko yasehostela kwa39 itezi zakhiwayo khona mhlambe nje uhambo ke namaphoyisa khona uhambo senilihambile nina njengeqembu namaphoyisa nje ukulandelela kulesimo nokuklina ke igama lalensizwe sizama ngawonke amandla okusebenzisana namaphoyisa ngoba ngicabanga ukuthi ipolice station eseduze kwethu ku kwaMashu vele abaholi bakhona sisebenzisana kakhulu umholi wakhona omkhulu okunzama mase uba khona isekela lakhe ubaba uMthembu okuyena odeploy amaphoyisa besivele silokho esabanaye nje eminyaka sikhuluma izinto zokuhlalisa kahle kwabantu nanokuthula okufuna kwenzeke hostel sayihambisile ke inkulumo nakubona sazothi sibe nomhlangano nawo amaphoyisa mase sesiqede ukungcwaba mhlambe evikini sike sixoxisane nabo sibone ukuthi sibhekaphi nalo ngoba lolu daba vele ngokomndeni seluphoselwe ku-IP ngicela sivule icase yaloko kulimala kwabafowethu laba ngoba babonile abaningi ngoba igamekweni babuka namavideo ahlukahlukene achaza isimo labantu lento eshoyo ukuthi bayenza abayenzanga futhi okunye kakhulu sizizwa siphathe kabuhlungu ukuthi singaphinde sithembe isifundisi samaphoyisa especially luphiko lwabalimaza ngoba ngeke ngibabhece wonke amaphoyisa ngoba lolu phiko lamlimaza besilithembe kakhulu sazi ukuthi ilona oluqeda ubugebengu manje mase lizokwenza amaphutha afana nalawo sekuyothi nangokuzayo makulenyazwa abantu kuthiwa kubule igebengu sibe nonke abazane somphakathi ingasakhulumeleke eside leqembu sengikhuluma nje nami njengelunga lomphakathi ukuthi sesoba nonke abazane ngoba mina ngisawathembi nje mina ngampela okwangampela ukuthi umsebenzi awenza uright kodwa muhle umsebenzi wawo kusho ukuthi iphutha laba sekutheni mhlawumbe ababe bahlonzile akubona laba ababathola abantu abarong kusho mhlawumbe bona bahamba emgwaqweni ozohamba abantu mhlawumbe nababe badinga kwasekuthola labona ngephutha ke mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngibonga kakhulu bafowethu ngibonga kakhulu sibambisane nganza kwethu yiko lokho mina bengikuphethele kona ngiyivala la manje zizothinda ibonana